wathatha indawo sibongile wasithi uhamba ngamazolo ezulu sibongile wanyakazisa umuntu wethu wangaphakathi beka nathi nakulo mzuzu egameni likaJesu inkosi yethu amen. John chapter 10 verse 22 to 23. Verse 22 and 23. John chapter 10. Khona kwakungumkhosi wokuhlanjululwa kwethempele eJerusalem. Kusebusika. uJesu wayehamba ethempelini emphemeni kaSolomo. 2 Timothy chapter 4 verse 21. 2 Timothy chapter 4 verse 21. Shesha ufike ungakangeni ubusika. Bakhonza kuwe oEvbulu noPhude noLinu noClaudika nabo bonke abazalwane. Yizwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Apostle Nkosi, will you please pray for us? Baba wethu ongcwele, izwi lakho liyaphila, izwi lakho lingumkhombandlela. Awuphinde futhi baba ukhulume sengathi uyagcina kulomkhosi uNkulunkulu othongcwele ukhuluma umlayezo ongeke uphinde ulibaleke nasezizukulwaneni. Ngoba umntanakho siyamazi simjwayele ukukhuluma kwakhe, awumembathe ngendlela ehlukile namhlanje ngegama likaJesu. Amen. Namhla ngicela awusanibonana egameni likaJesu. Ake wenze nje. Uma umakhelwane angenzi wena thela zonke izono la kuye. Bomangala ukuthi lo baba waba nezono zabantwana. Watshontsha ushukela semdala kangaka. Yeke siyayibona. La sifunda khona sengibingelele bo bishop nabapostoli nabafundisi nabo bonke abakhona endlini. Ngicela nje kulemeko umoya ingcwele ethathe indawo yakhe. Sidle nali lizwi lithi iBhayibheli kwakuseJerusalem ngomkhosi omkhulu, mkhosi we-dedication. Lithi iBhayibheli kusebusika kodwa uJesu wabonakala ehamba. Phinda sisi abakuzwanga. John chapter 10 verse 22 and 23. Khona kwakungumkhosi wokuhlanjululwa kwethempele eJerusalem. Kwakumkhosi wokuhlanjululwa kwethempeli eJerusalem. Yebo. Kusebusika. uJesu wayehamba etempeleni emphemeni kaSolomo. uJesu wayehamba etempeleni emphemeni kaSolomon. Awu amen. Amen. Bamba na indaba. KwakuseJerusalem. Kumkhosi wokuhlanjululwa. Kusebusika. Awu. Ngifuna nje sibambe nalizwe lilodwa. Ubusika buyafika noma kuseJerusalem. Tshela makhelwane buyafika ubusika. Ubusika abunandaba ukuthi kuseJerusalem. Buyayidlulela ngoba isikhathi sobusika. Khona abantu namhlanje ngicela bavuseleleke ukuthi lento ekushayile ubusika nje. Ubusika buzange ukuzohlala. Ubusika buyadlula.
into engiyicelayo nje mabungadluli nawe. Kwakusebusika. Uyabona into emnandi ngikhuluma kamnandi ngoba nala ezweni lakithi kwamanje kuyabanda kusebusika. Kodwa kukhona amazwi ongathi nawundizela kuwo kulesikhathi kusehlobo. Uye ofaka abanye abantu ezikhathini. Uye futhi obakhiphayo abanye abantu ezikhathini. Ikhathi esingena kuzo siyazamkela ngoba uye othandile kuthi ngidlule kulobusika. Khona umuntu engikhuluma naye ubhekene nobusika wazi ukuthi empilweni yakho solo ngamukela uJesu bengingagodola ngalendlela engigodole ngayo. Ufikelwe isikhathi nje sobusika. Tshela umakhelwane isikhathi nje leso. Isikhathi sizodlula nje futhi. Awu amen. Naku engikuthandayo noma kusebusika bafundisi. Kodwa uJesu wabonakala ehamba ethempelini. Ngicela sivale ngaloko nje. Phakathi kobusika yabonakala ingangamshi yasemazulwini. Yabonakala inkosi yenkazimulo ihamba emphemeni kaSolomon ebusika. Angimazi ukuthi inzoko uJesu wayehamba kanjani. Kodwa ngiyamcabanga nje ukuthi ubethi nakahamba kuthobe indalo. Ngoba indalo iyamazi noma wena ungamazi. Ubethi nakahamba utshani bushwabane. Uthi ubani lodlula ngakithi. Ulizwi likaThixo lizwa bumnyama bubaleke. Ehamba. Ukuhamba ke kubalulekile. Hamba nje khona abantu abangakwazi ukuhamba Nkosi. Uthi noma ehamba kubhlungu ukubona umuntu wesifazane engakwazi ukuhamba. Umthole eshone evumbuka. Kanti umuntu wesifazane nawahlangana naye ebusuku ungamphosela izinduku ukuthi wewethu ake sizwana amandla. Kanti usho kumuntu wesifazane neda akakwazi ukuhamba. Uyashona uyavumbuka. Angimazi uJesu wayehamba kanjani. Kodwa wayeludla unyawo. Awu amen. Ukuhamba kwakhe kwakushiya amamark. Lapha eAlexandra kuke kwaba khona imarsh ngesikhathi salento kwakuthiwa uze. Khona into kwakuthiwa uze. Bese iyagcina ngokunye kodwa ngiyakhumbula igama lakhona nje kwakuqala ngoze. Ngesikhathi ke zakhe uze lapha kwabonakala ukuthi abantu bokufika la bayahlukunyezwa, bayashaywa, bayabulawa. Ngesikhathi sikaze kwase abafundisi bathake siyomasha against lento eyenziwa kubantu bokufika la. Ngoba nathi ngesikhathi se8:30 sasibhacile kwamanye amazwe. Ngesikhathi sikaze la eAlexandra kwaba khona imarsh enzima eyayiholwa uBishop uDudu. Yayinzima leyo marsh nababishop abaningi kubizwe bonke abafundisi. Nami ngayithola isimemo. Yafika incwadi engimemela kule marsh yabafundisi nje nabashumayeli bemashela uze. Ngaya nami lapha. Ngayo masha nami. Khumbula kahle sasibambene kanje. Sehla nalomgwaqo omkhulu wasesontweni lakho Bishop. Sehla khona into yangimangaza njengoba sasihamba singabafundisi simashela uze. Kwaqhamuka nje intombazana.
khumbula kahle isikhathi kwaku10:15 ekuseni yaqhamuka intombazane iphethe iBhayibheli shaya isikhethe esimnyama neskipe sasimhlophe ishaya ngehili elimnyama yahamba intombazane ngakhohlwa siyamasha singabafundisi ngenhlanhla njoba ngibambile la ngibambene noBishop omkhulu ngapha siyamasha le ntombazana yahamba phambi kwethu nje yadlula yahamba yahamba intombazana yahamba sisemashini kodwa ngathi ngibheka boBishop wonke amehlo asuka abheka le ntombazana kwabonakala ukuthi lengane iyakwazi ukuhamba yathi noma isilapha washo umunye uBishop bokuwomsuthu waratsamaya ngwana yomani atsamaya ngwana yo kusho ukuthi noma umfundisi uyayibona izinto ezinhle wahamba awayi amen yebazalwane kwakusebusika ubusika bakho ungazibulali kulobusika bakho ikhona ingagadla yasemazulwini ekwazi ukuhamba hamba phakathi kwalobusika awu amen thina saphazanyiswa nje intombazana yayiphethe nje iBhayibheli ngiyacabanga yayivela emthandazweni wasekuseni kuleyo nkonzo yayikhonza kuyo kodwa yahamba kwakhona boBishop baratsamaya ngwana yomani kwabonakala ukuthi lokwethu ukuhamba kusabonakali kudliwa yilokho awayi amen ngoba ukuhamba sikufunda kuye uyakwazi ukuhamba uJesu izimo zibaba awukamboni neqhamuka phezulu kolwandle amanzi olwandle ayababa kunamagagasi kodwa aphinda ahambe phezulu kwawo ngoba inyawo zakhe ziyathotshelwa amagagasi uyakwazi ukuhamba noma impilo ibaba uyeyedwa okwazi ukuhamba kuzwakale uyeyedwa othi nakahamba maqede kube khona ihlobo kanti kusebusika awusangizwanga kuthi kusebusika ukuhamba kwakhe kuletha ihlobo ngoba lo hambayo ihlobo laseCalvary lo hambayo ilanga lokulunga ungangizwa hamba nami siyobona eGetsemane kwakubanda ababehamba naye balala ethi masithandaze kubanda kunjalo kodwa balala why balale ingoba ihlobo laseCalvary laliphakathi kwabo uma uJesu ekhona amakhaza awezwakali uma uJesu ekhona kuyafudumala uma uJesu ekhona khona into ezenzakalayo banele bamthatha uJesu wenza obunake nayo ke indaba waboshwa uJesu bamthatha sithola boPetro sobothi imbawula ithi intombazana ihlokoza imbawula ungathi nani nihamba naye loya uthi uPetro ungasiqali nje wena zange simbone naseJudeni phela thinelo kwenze njani ngesikhathi ephakathi kwabo balala kusebusika kwanele kwasuka yena kwezwakala amakhaza hlala nathi Nkosi Jesu ngoba nakusuka wena amakhaza ayazwakala awu amen kulobusika bakho
ungesabi ukhona onguye onginguye likhona iqhawe laphakade mina bengikhuluma uJobe wakudala wake waba nobusika uJobe ngisho lo waseBhayibhelini uJobe wathi omunye amagama kwaZulu ezofunda incwadi kaJobe wathi asifundeni umfowethu chapter 8 samangala ukuthi umfowethu bani wathi phela mina nguJobe fundani uJobe umfowethu chapter 8 nakaqhamuka sesithi wena mfowabo Jobe awayi amen uJobe kunabo P abahlanu engibathandayo kuye sengihlala phasi P number 1 Job chapter 1 verse 1 he was a perfect man P number 2 chapter 1 verse 2 to 3 he was a prosperous man P number 3 chapter 1 verse 5 a praying man P number 4 chapter 29 verse 21 to 25 a popular man before P ka number 5 a proven man before loyal P kwaqale kwangena omunye P from P to P before azoba oqinisekisiwe ngezinto ahlangene nazo before kuthiwa is a proven man kwadinga ukuthi asuswe from prosperity to poverty hayi kabi njengoba ngisho njalo abanye bangaphuma bathi nalo ke ivangeli singalifuni cha hayi for wena nami kodwa uNkulunkulu unabantu bakhe nakafuna ukuzidumisa abasuse ku prosperity abavumele bayongena ku poverty wena vele ngeke uvume wena kodwa nasafuna ukuzidumisa uyabuka emhlabeni ukuthi ubani ongakangenela kulesi simo ngeke kufake wena kulesi simo ngoba usikhulumile ukuthi ngeke ulinge ulunge la kulesi simo kodwa nakafuna ukuzidumisa ukafuna umuntu azomsusa ku prosperity ngalesikhathi esusa abantu abanye ku poverty abafake ku prosperity kodwa phinda athi ngisafuna ukuyidumisa asusa abanye ku prosperity abamukise ku poverty wafelwa yonke uJob izinto wathi nakafelwa yonke into nabathandaza naye bathi uyabona ke khona into wrong oyenze uNkulunkulu wena khuluma iqiniso ihlambulule ebe engenzanga lutho neduceliwe emazulwini futhi wangena watshela uNkulunkulu wathi usemi ngoba wena
umbiyele. Na ungakusuke nje uzokuthuka lo. Usethi uNkulunkulu ngiyamazi. Uyazi kumnandi mhlapha uthi uhamba ezulwini uNkulunkulu athi ngiyamazi. Ngoba bangakwazi abantu kodwa uNkulunkulu angakwazi. Uthi uNkulunkulu ngiyamazi. Hamba wenza noma yini oyithandayo, nethi ukwenza into yodwa ngawuthinta umoya wakhe. Washaya yonke imfuyo yakhe. Wayithulela nje uJobe. Kwathathwa niyalwazi udaba. Kwathathwa yonke into, kwathathwa nezingane zafa, wayithulela nje uJobe wathi vele bekaphila uNkulunkulu. Uphinde wathatha. Wabona uSathane ukuthi ayikhona ke ngisondele enyameni yakhe. Nathi into yakhe uSathane nangifika ngimangaza khona. Washiya lo mama. Wathatha bonke abantwana washiya lo mama. Lo mama kwaba isilingo sokugcina. Tesuka uSathane wasondela enyameni yakhe wamshaya ngamathumba. Ithumba nzo ngiyalazi lake langimila. One thumba, one. Lamila la. Ngangihlala ngenze nje. Uhlala wamkela uJesu busuku nasemini. One thumba, one. Kangakanani uJobe umzimba wonke ugcwele amathumba. Ngiyambona lo mama ethi noko ngimkhumbulile umyeni wami. Ake ngenza inkonzo yasekhaya. Ethi uyamthinta. Athuthu yambamba uJobe athi kahleke la ungithinta khona kunelinzima kabi ithumba ke lapha. Ngiyambona lo mama ethi ufuna ukumkhisa njengabantu phela abashadile. Athi hani athi kahleke ezila zona zinzima kabi. Wacasuka lo mama. Thuka lo nkulunkulu ufe. Naku la ngibusisa khona lo mama. Thuka lo nkulunkulu qedela wenze njani? Washiya igama elilodwa eshiyela mina ngizoshumayela. Thuka lo nkulunkulu ufe ngithole enye indoda. Thuka lo nkulunkulu ufe. Ngiyakuthinta eshu, ngiyakubamba eshu, ngunika ukiss eshu. New release. Ngiyakuthinta eshu, ngiyakubamba ngunika ukiss. Thuka lo nkulunkulu ufe. Ngamagama ngizothola omunye engizomthinta angithinte. Ngimbambe ngimnike ukhisi anginike. Oh kanti uyayazi. Wahlangana negama angazange azi ukuthi uzawuhlangana nalo. Zange kuthiwe hani ngalelo langa. Siwulandini. Uyacabanga umuntu oshade naye athi siphukuphuku. Sixayela kiwena. Siyokwamukela okuhle kodwa yini uNkulunkulu. Mina ngiyazi. Njengoba ngisho ukhona umhlengi wami. Nokuba ngisho amanye amagama ngithe from to
very few yabafundisi abangashumayela leyo ntshumayelo kuthi from to ngoba kubonakala ungathi ubiza kanti uNkulunkulu nakafuna ukuziqhelisa efuna ukutshela uSathane ukuthi kukhona abangithandayo hayi ngenxa yezinto eziphathekayo wanele wathi uJobe nje sixayela kiwena siyokwamukela okuhle yini mina ngiyazi njengoba nginje khona umhlengi wami kwasukuma uNkulunkulu ezulwini wathi enough it's enough bengivele ngishilo awu amen bengivele ngishilo akangikhonzi ngoba kukhona izinto uyangithanda thanda mina zabuya izinto zakhe nayo ke inkinga yethu ke enhlapho asimshumayeli uJobe sekubuya into zakhe simshumayele egcwele amathumba zabuya into zakhe zabuya seyiphinda phindiwe mara uNkulunkulu uyaxolela nalo othethuka ufe kwaphinde kwatholwa abanye abantu awu Jesu yena lo maye uNkulunkulu uyaxolela awu sanibona sika obhekene nabo kule 53 years ngisindisiwe nje ngoba from the 10th of January 1959 kuze kube namhlanje njengoba ngilapha nje nami ngikhumbula la ngivela khona namhla sengithi 53 hayi ngizelwe ngisindisiwe nje 53 weminyaka ngiyakubonga Nkosi ngiyabonga ngizothi nje Ebeneze kuwe ngicela ungenzele lokho sheshe ufike ungakafiki ubusika inkinga yethu sengivala sifuna ukufika kuJesu ngesikhathi sobusika kanti kuJesu bekungcono ukufika ubusika bungakafiki sheshe ufike nawe lapha ekhaya bungakakubamba ubusika Timothy mntanami sheshe ufike bungakafiki ubusika futhi nawuza ungalikhohlwa nejazi lami ngoba ubusika buyahlonyelwa ungangena ebusika bempilo ungazange uhlome yabona namhlanje njengoba celebrate nzo noma vimbela noma kama sikhathi celebrate la wena ububheke emuva ubona izimo la udlule khona uthi kodwa ngidlule kanjani Jehova la kanti wena unjani kanti uyabonelela abantu bese bathi liphelile igama lami kanti kuwe imakuqala igama lami uma ufunda iBhayibheli azange uNkulunkulu athi let there be light kungazange kufike ubumnyama kuqala ubumnyama buyashesha ukufika ungazi ukuthi impendulo izovela uma sebufikile Sathane uyashesha ukugadla engazi ukuthi mkhulu kangakanani lo ngakithi shesha ufike ungakakubamba ubusika buhlungu kabi umuntu obanje ubusika ukwabona umuntu nasabanje ukukhwehlela
sasinaye thina umfundisi lekithi indoda yayinganikani njengepulpit hayi inganikani epulpit nakaba nje umkhuhlane umbona ngejazi embethe ijazi elokeshaka ngalo bathi inceku kaNkulunkulu imbone phakame yangaphambili azasho athi bengithi ngizawubona namhlanje ngithi ukunika omunye kodwa ngiyabona ukuthi nangilapha phansi ngizokosela ngcono ngifana ngizo thina sibekezelela ikhathi ngempela amagama utshela thina uthi ongcono yena azosizelisa sikhuliswe ilobo buthongo ke njengoba usibona siqinile nje tshela umakhelwane uvele ebuthongweni lo baba yizwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen izinyawo zakhe ziyakwazi ukuhamba noma kusebusika amaza alalele asivala amehlo sikhuleke liphilile baba linguwe moya oyingcwele malize lisunduzwa ngamandla kamoya oyingcwele siza nango bukele lapha ekhaya egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu busika basemshadweni busika ubenzele indoda yaphuma phakathi kwaleli khaya naye seyihleli kule yamizi egameni lika Jesu basela la kuleli khaya lethi ihlobo laseCalvary aphinda khumbule moya oyingcwele bamba naye enye indoda bamba naye insizwa otshwaleni moya wamandla fikele isizungu sobusika kodwa wena ungambamba umbuyisele kuwe egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu sibusise ngezwi lakho limile kuze kube phakade manje kuze kube phakade